Ngiphinde futhi ngithi sanibonani Thokozani bantwana bethongo niphile nje. Njengoba bengishilo ukuthi ngizobuya ngizophinda ngi-add kuleya video akade ngiyenzile. Lana-ke ngizothanda ukukhuluma ngendaba yalo muntu othi mina umuthi awungisebenzeli. Umuntu othi mina ngivele ngiphuphe nje umuntu elala nami, sesiqedile ekhaya sonke siphupha umuntu ulala nathi, noma wena as individual uphupha umuntu elala nawe. Ngachaza-ke kwividiyo edlule lokuthi kubangelwa yini, ungayoyibheka. Nalona othi umuthi awumsebenzeli kungaba yizathu ey'ningi naye ukuthi umuthi ungamsebenzeli. Bese kuba ukuthi lokho sikulungisa kanjani. Kuney'geze ey'thile-ke okumele ukuthi unikezwe zona ukuze udlule kuleyo nkinga yakho. Bese kuba nomuntu othi eyi mina ngiyasebenza, mina ngiwuthisha noma ngiyini nje, kakhulukazi kodwa nje othisha ngoba ngiyawazi umkhakha wabo usebenza kanjani. Uthi iy'ngane azingihloniphe esikoleni. Ngithi mina woza-ke sikwakhele isithunzi, hhayi lesi sithunzi lesi esokuthi kubaleke ngishintsha nekati uma uqhamuka, isithunzi nje sokuthi uhlonipheke. Sizokwakha thina sikwakhe isithunzi sokuthi uhlonipheke ube nogazi at the same time. Bese kuba nabantu abathi hhayi mina ngifuna ukuthi uma ngiqhamuka la engiqhamuka khona kujabula abantu. Sikhona-ke futhi isimonyo esinaso esikunikeza sona ukuthi uthandeke ube nogazi. Uma kuwukuthi uyinsizwa uqonye, uma kuwukuthi uyintombi yakwini bekulandele obhuti, yabo. Sinaso isimonyo esinjalo, siyakunikeza nje mahhala ha, sithi mi hambe uyokwenza iy'nto zakho ngodli. Then ngicabanga ukuthi lokho nje engingagxila kukho kwamanje ukuthi ufuna ukuba nesithunzi, ufuna ukuhlonipheka. Futhi uma ufuna ukuba nesithunzi lesi, isithunzi sokuthi kubaleke ikati negundane uma uqhamuka, nalokho futhi singakwenzela, akuyona inkinga leyo. Singakwenzela nje ngokukhulu ukuy'misela nangokuy'themba. Ngicabanga ukuthi lokho umuntu ongidingayo nje, odinga usizo lwami. Nokunye-ke engingeke phela ngeke ngize ngichaze izinto la engazuthi manje sengiya-advertise noma sengiyalapha la kulokhu nje la ku-YouTube, yabo. Angeke ngize ngande kakhulu ngey'nto ey'ningi. Inamba yami ngiyishiyile 074 91 2457. Ngiya-WhatsApp-a, ngiyafoneleka. Unenkinga yamaphupho akudidayo ngithinte ngikuchazele njalo njalo. Sibonge.